Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Batsumtimantu mabuyu bambolunyu hlase upodla manzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mtanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Ufuna ukwenza sure uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shendele bobo. Si popo. Si popo. Si popo. Si popo. Si popo. Si popo. Let's go. Si popo. Si popo. Si popo. Today, Abacholayo, it's a life statement. I'm coming for you. Mzansi streets, Bufebe. I'm coming for everything. Angifake ngaphakathi kula makasana ngibona ukuthi ngithola abobani. Labo señorita laba. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings batsumtimandu mabuyu bambolunyu hlase upodla manzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Wesibalikhulu. Ngifuna ukuthi stop umlando. Ngifuna ukuthi stop umlando mngani wami. Ngizokhuluma no producer wami. Dlamini, you are my son. Baba wami. Manje kumele ngikufake studio. Ngathi ngiyakubona Dlamini usungena ubamba imic. Ulokhu bashisile nje lokhu uthi nje shipopo shi Iphumi singi. Yabona nje angizwa ngiyalingwa ke la. Oh, Mzala, sanibona. Yeah. Njani awu, my brother, come back. I go fresh but in la. Sure, mfethu. Siswami yaphila. Yebo ngaphila njani? Siyaphila. Mfethu, awungadina mfethu, mina igama lami ngoJinja mfethu. Ngiyabona my sister sethukile. Azizile ukuzonibamba inkonzo. Ubani igama mfethu? Mkolani mfethu. Mkolani, hawu Mkolani ayikufihla mnanda nje epaki. Zithini bodo? Ayisipholele mfethu. Nipholele. Relaxela ngqa. Oh, uhleli nomuntu wakho? Yeah. Manje indaba my sister wathuka wamale kude. Sister, kwenzakalani? Right, ubani igama? Ngonokuphiwa. Unokuphiwa. Oh, awungamangala sister eduze umuntu wakho bese ungambalekeli. Kwenzakalani le? No, mina shithe sisami igama lami ngoJinja yabo. So ngambe ngibuza nje abantu imibuzo nani ngoba ngiyanibona ngibuza abantu abathandanayo kahle kahle ukuthi bayathandana yini and baphathene kahle yini khamba kanjani. Xolani uthe wena sisubani nokuphiwa? Yeah. So wena xolani nokuphiwa nethandana? Yeah, sethandana mfethu. Senesikhathi singana mhlawumbe nithandana? Seku 2.5 manje. 2.5. Ungathi nje mhlawumbe uyithanda ngonokuphiwa mfethu njengoba usumqhoqhobalele isikhathi eside kangaka. Thank you baba wami. Awumuntu ogrand mfethu mina bongiphatha kahle, hlonipha. Yeah. Hleze khona mangimdinga so sonke isikhathi. I know power. Manje indaba mfethu sister face. Sister right? Bengikhisha isizwe. Bekisho isizwe. So wena ungathini oyithandayo ngobhuti? Ngithanda ukuthi ucalm. Yeah. Yeah. Oh. Into anayo ishare nami yabo. All right. Nakia?
Oh niyashare. Yeah. Ushaya nami like because kumnandi ukuthela nomfana oba worried mawulambile yabo. Showcase. Angabi nendaba yayo. Yeah. I appreciate. Sure. So noma ngabe udla streetwise one ni share sibe streetwise quarter one. No, shusi uyangithengela uyangibekela wami ngithengela. Discuss some. Peace wakho now. Yeah. Showcase. Uyamthanda ngalokho. Yeah, ngimthanda. Amthanda phela. Hayi bo. So mhlawumbe ifuture ayibone niphakathi kwakho no Put Baby. Ngiyayibona. Oh. Wena Put Baby uyayibona mhlawumbe ifuture phakathi kwakho no sis. Yeah, khona ukuthi siphila isikhathi esithe basijanyana yabo. Yeah. So angazi mhlawumbe niba nazi igigaba mhlawumbe ekhixi khaka phoko. Awuziyaba khona phela uyaza awukho umuzi ongenazi igigaba kodwa nje. Yeah. So sibe right futhi. Hey ngoba igigaba zaze zafika ngisho phakathi kwababugigaba. Sangena. Ay ngoba igigaba. Haw. Bengithanda ukhama. Wena Phisiwe. kuphi? Uzoqojama yini khona lazisi? Akwazi sepaki la. Akwazi. No ngesikwazi. Oh sesiyahamba. Sister. So ngifisa ukwazi kwena in a scale of 100 mhlawumbe ungathi ubhuti umthanda kangakanani? Yo. I'm not sure but I'm not sure. yeah, phela how is scale phela awusiboni yasicabanga. But I think Usist. Hayi. Usist. Yeah. Okay. Wena usithemba kangakanani? Koi. Yeah. Usithemba kangakanani yena? Ngiyasithemba ngoba umuntu esilisa uyamazi. Yeah, wena usithemba kangakanani? 100, 60, 70, 50, 30. Yo. Mina 100%. 100 ne? Yeah. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle ka Put Baby? Angizwa? Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle ka Put? Cha, akekho. Good. Uziwa tatazula nje tataziliswa yini? Ngifisa ukukhanga. Hawu nama. Hayi wena sister, wena nje uzile. Ukukhama. Hayi sesizohamba. Zibambeke. Oh, ungenza njani mangafanda athi ukuthi sewukonje ubani uqolani uyacheat? Nginga understand mase siyakhuluma yayeka. Mesinayilungi nga understand nikhulume emese yayeka. Mengayeki ke which means ke I'm moving on with my life. Sure. Mfethu, in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani my sister? Kulesi sikhathi sesibe khona noma suke siphazamisana ngembono mhlawumbe esinye isikhathi kodwa ayikho into etheni engisengeke ngayibona nengeke ngayisola yabo. In a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani my sister? Ukuthi mina nginayo omunye umuntu engijola naye manje yabo. So in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani my sister? Hayi 100. Umni 100? Yeah. Okay, wena usithemba kangakanani? Hayi ngiyayithemba ngi guarantee. In a scale of 100? 100. Yeah. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle ka my sister? Hayi akekho manje. Ikusabuye nje kuphela. Bengacabanga. Uma ungafanda ukuthi my sister uyajola ungenza njani? Hayi angazi ukuthi angaze ngicabanga. Ukuthi ngenza into kanjalo ngihleze khona sonke isikhathi mangimdinga. Okay. Uyamthanda ne? Yeah. Cela umuphi yakho umtshela ukuthi uyamthanda. Baby. Kophi yashake. Ngathi yashake. Ngiphisa umkhamo indiyo. Sengiyahlonipha nje but ngiphisa umkhamo. Uphathene lomchamo? Ngikade ngiphese ngibise ngimtshela ukuthi ngifuna ukukhama suleni. Hayi shuthi yami. Okay, ngoba vele nathi bese sihamba mfethu my brother ayibo wena mfethu indaba uhamba wheelchair butami. Hayi lutho. Hawu kanti hamba. Tang. Hawu kanti umngaka. Hawu. Sashalam. Hayi mfethu kunento esiyenzayo la kuthi loyalty test sondela sister uzoyizwa. Baleka ungagxoba umlotha. Ngagxoba umlotha mamazi. Wozani ngapha. Ya ungashiya ifoni yakho lapha.
Yeah. Kunento esenzayo la kuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test it's whereby we switching phones. Yabona wena unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi a-check ku WhatsApp na ku Facebook ukuthi ufletha nabo bani. Nakuwena sister angithi wena vele awufihli lutho. So ayikho vele into ngathi uyayinqabela ngoba nefoni uyiphethe. Siyashintshana nje mase siya-checka ku WhatsApp mode nayo usebenzisa uFacebook ukuthi mhlambe obani abanye. Angithi useyakuthemba and then uthana naye. Sister ingabothuka nje manje. Yazi ngiyambona la Awungeke. Angizwisisi nje kahle lonto mina. Indaba yini ongayizwisisi ngoba ngichaze clean. khona kusayimfihlwana. Ya awuthi ngisibe simbonisa futhi ukuthi wena unankinga. Sister uyaphi? Sister uyaphi? Ngicela ume ngapha. Kanti wena sister indaba. Awunanga umuntu wami engishayile. Musu kuqoba umlotha. Ngoba Ashla. Sondela ngalana. Wangidida ngaka kwenze njani? No. Inkinga bese savulelana amafoni mina nawe. Angithi yonke into inesiqalo. Ya mtshele. Hayi bo awungeke wayimele sitshela abantu ukuthi kumele senzeni. Awungeke. Awu. Sister uyaphi? Uzoqoba iAsh. Beba sambeni. Just. Sister imangala. Manje sekuqala ukuba nenkinga usungenza wena ukuthi ngingathembi kanti yade ngisho manje ukuthi ngiyathemba. Mase utatazela kangaka utatazeliswa ifoni. Ya ngaze ngayithinta ifoni yakho vele kodwa kunani kanti mangithinta ngiyena umuntu wakho mina. Ngoma nje. Wena uyithinta ifoni yami ngithi? Bavule isandla sakho. Hey ngeke yasiya mase sila. Hayi lutho yazi. Calm down, alright, yeah. Shuthi mawukwazi ukuthinta ifoni yami evuliwe nami ngakwazi ukuyithinta yakho yavela ngikaze ngayithinta kodwa mase utatazela nje ushayisa ngovala. Okay. Ucheck kuphi noma ucheck? WhatsApp, Phela. Facebook mawudlala. Angino. Okay. Instagram. Angino. Okay. So wenza WhatsApp. Letha bafu ifoni yakho. Wazani ngapha futhi ngapha siyawa. Yeah. Ya, sister ungabusanyaza ngidinga la. Etha. Kanti my utshele mina mfethu. Zithini? Hayi mina ngazi kodwa nje umuntu wami ngambona akekho right. Sister khambani. Yakodola kuningi. Hayi nayi jacket. Hami ekhaya mfethu mhlambe. Alright. Sekuyashisa. Kuningi ne? Ja, kuthi yenza njani? Yini khona inkinga yini? Angazi aniyenze lenteni. Okay. Soqala ifoni yakho mfo. Yiyo la? Yeah. Awungivulele? Sister sondela kumina. Dango? Ngibambela? Okay. Hayibo. Okay. Alright? Bona uthi uyadledlezela. Okay. Now WhatsApp. Yabona nje sister yonke into icacile la. Ayikho nakude. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye ifebe ongazazi. Ungitshele ngoba lezo ifebe yizo ezobe iqhuqudwa umuntu wakhe angizwe ukuthi ngitsini. Alright guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. We're on WhatsApp right now. We're about to tap the trenders. Type lapho uthi I love you. Njayam. So wena njengoba we out cool calm collected mfethu emakasana abakulokhuzani yini ocherry mhlambe beyishelele kuwe. Ngiyena umuntu ohamba kakhulu mfethu oshaya nezinto ezithile yabo. Umuntu ohlala endlini ophuma ngobeyala yakho nephinde bese. Ngobhale? Ubhale. Uthini? Ngibona mina. Bona wena delete. Type uthi ngiyakuthanda. Ngitshela ukuthi ukubona abantu. Ya ubusa ngibekela igazi lami njengomuntu wena wasekaso sizayo sure. Ya mfethu nje. So wena uyi community guy. Ya umuntu oyipholele nje ongazibona izinto esikhathi esiningi. Sure. Ngibona mina. Delete lapho. Utype uthi sex. Sibone ukuthi ukhuluma nobani sex. Bengisalalele Buddha yami. No akunankinga. But mfethu wena ukwazi yini uyenza imistake mhlambe bakubambisa iwanyana. Ya mhlambe nje umuntu athi hayi woza phihliza le no. Angiboni lutho. Cela ungidilitsele lapho sisoma ufake emoji brinjol, ufake emoji benches, ufake nalamanzi ahlwa impophoma. Hayi lokho kukhona yena yi.
bengisathatha umhlala phansi kwezinye izinto. Ekasi nje akekho uma isister nje wena nokukuthuma isikhathi esiningi noma enokuxoxa nayo intende engaqondakali. Hayi lutho. Angiboni lutho. Ngikuthi phuthi imani delete lapha. Sister uyasearcha noma mhlawumbe udlulisa izithupha. Angisathembi awuthami uyadelete wena la. Hayi lutho. Lutho. Vela mina. Ngithi i-telephone ihleze iphethe. Wazi wonke amakhona nawa le phone. Ngihlezi ngiphethe. Hlezi iphethe. Yebo. Uyachisa? Angaze ngibone lutho. Ukhona ifebo kwayisola akhuluma nazo la. Akusokulaba asuke esebenzisana nabo engibaziyo. Uyadlala Facebook bhuti? Ya nginawo. Ha. Kwesekuwo. Staring. Ngifundisa izinto enziwembu. Facebook ungena la kuma Messenger. Uza la kuma Messenger and then utype la. Uthi I love you ufake neheart ebomvu. Mayithi no results ungitshela. Nenza kanjani? Tshela mina pura yami, pura. Relax angi. Sheliwe. Ngiboni lutho. Uyadlala Instagram? Hayi nginabo Instagram. Ngina ku Facebook. Okay, it's a search phone yakho. Siqede ngawe khona ngizokudedela uyobhosha yabo. Yebo. Khozu makaka. Ngifuna ukuchama. Oh, ufuna ukuchama. Sengikhohliwe. Sakufuna phayithini? Vula. Sister indaba. Indaba why wenza so? Yeah, awuthami inja yami. Hayi. Yeah, WhatsApp. Now. La. Mase type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama labanye lokho uzana ungitshela. Amanye ama-cheat ngoba yiwazi beqhupha umuntu wakho uzisa. Ne? Alright guys, on WhatsApp right now about to start the changes. Type lapho uthi ngiyakuthanda. Sister, khulumela iqiniso, khona into efihlayo la. Khona into ofuna ukumtshela yona. Khona into ofuna ukuyixolisela. Bolisa manje. Type mfethu ungitshela uthi kuvelani anda ngiyakuthanda, siqhubekele phambili. Uzokhuluma noma? Ha. Bafesa. Hawu. Ini? Ufake isithombeni ubonini? You view once. If you want to uvela kubani? Ulakhi lo. Mina ngiyena ulakhi. Isungubona. Manje uview amasobona kanjani thina if you want ukuthi ungasekho? Masoyiboka kanjani? Phela si expire no view once abangaka. Kanti wena yini ngena lapha kumida sibone ukuthi ithomba nazo sise nalo lakhi lo iziphi. Sisteranta nathini no lakhi? Yini nikhuluma? Hawu, ilo Ungakayibona inkomo. Hayi Mfethu uyayivula mfethu cha. Ehlisana umoya. Sister ukhalelani manje? Akaze ngisendele mina inkomo. Eish. baby akusiyo once loyo. Yini? If you want Awuthami ehlisa umoya. Yendawo. If you end sister was if you end kanjani? So ubani ulakhi? Uyafeba yini? Uyamsebenzela? Cha baby. Indawo leyo. Musuqamba manga siyazi lento esiyibona la. Oview once isithombe esisuke sibone umuntu oyedwa ngaleso sikhathi kuphele lapho. Yini lengaka le imfihlo yakho nolwakhi star? Awuthami ehlisa umoya. Ngoba la baba amakamera awumshayi umuntu esifazane uzoboshwa wo. Nangewe. Yazi ngashiselwa. Yeah. So sister ubani ulakhi? Nabantu abangaka, hayi ngisho nomuntu oyedwa. Uyadayisa vele. Kwenzakalani kanti bese? Babe mangidayisa. Phola labo Christian abangaka. Mhlezi nginawe. Okay send laba. So sister kuba imalini kanti nje mawudayisa? No ngisho ngisathathela ivideo mina ngingedwa mase ngiyayiphumela. Ngisendlini angiyindawo. Kuba ilawo mavideo lawo mase uyadayisa. Phole inkomo isendalana. Angithi uyasho uzuyivule mina okwangisendela inkomo. Wakwangisendela. Sister, imalini inkomo mawuyidayisa? Like who you want?
ngidayisa inkomo. Uyangifebela. Cha Awuthi ngisanda umise ekhaya mfethu. Uyenza kanjani lento ayenzayo? Yazi ngoba kuthiwa ngizange nginayo ekhaya. Yini lento oyenzayo? yazi mfethu phela nathi safuna ukwazi ukuthi kuba imalini ukuthi akusendele ividiyo lomuntu. Usenda ngamakusendisa kuba yomalini lezinto. Unemali lo muntu. If you want you 350, 450 lo video call. Yebo wena uyahlanya yini? Baby, angithi ngifuna imali. Musukhala. Le ngisebenzayo kwenelisi yona. Boncane, nawu nengane kumele inakekele yakho. Sengizama ukuphumuza. Uyahlanya la iphenda lapho. Awu. Kodwa angihlangani nomuntu ayisoyi. So mhlambe ngosuku uyudayise yangaki? Kuyadependa amalanga. Wena usho ukuthi uphila ngemali yomdidi? Uthi wenza amavidiyo. Ngathi Baby ingane eziningi nasemaresi ziyayenza lento Uyingane wena? how? Emaresi ufunde resi futhi? Ubazela lapho basemaresi uthi bayakwenza. Yenza abantu lento lena Yaphilisa. yaphilisa cause awuhlangani nomuntu. Ingane yini wena? Cha phela ngithi imali. Uthi yaphilisa. Unayo imali? Imali. Unayo yini imali? Ayikhona. Shutha ngithatheke into zakho ngoba ngiyafeba. Khona uzoba Awume mfethu. So wena sister wena indaba ubungamtshela my brother ukuthi wena khathe jola nawe vele wena kule business yasemaresi. Nawe ngithi yabonayo. Cha cause manje kwakufanele umtshele iqiniso ukuthi wena umuntu owenza le business yokubukwa njengezingane lezotheza mina ngazi angazi ngiwabona lama ngizwa ngaye uthi nasemaresi akhona. Afethu indoda Yeah. Wena isifende wena umthetho wakho. Mfethu. Baba bengihlazi nginawe. Umthetho wakhe hlezi uhamba umhlaba. Hayi mfethu vele umxolele ku late. So nizoyilungisa lento. Wena awuthanda safethu ukuqhubeka nayo my sister. Yena ngisihlezi nginawe ngizela usibe nemali for idingo zethu. Sibe nemali yomdidi. Yazi ngijwayela kabi wena. Sister musukukhala la. Ngoba awenzanga lutho lo. Mfethu uyadinga ukukhuluma naye mhlawumbe nikwazi ukuthi ni resolve lento nawe njengendoda konzo understand because uyabona ukuthi usenkingeni manje uyabona lonto and nangu uyasho ukuthi le mali iyanisiza uthi nawe uyakuphesha lapho ngifuna imali yomdidi. Cha uyasho kodwa lengiphantayo le. No. Uyangiphesha. Ushilo athi yaphesha lapho nalapho ukuze nibe nenyuko eningi so kukuwena mfethu uthi uyafisa ukuhlala nemali yomdidi noma mhlambe usufisa ukuqhubeka nempilo yakho because nayi imali yomdidi ungenza nje lento enzayo ukubukanisa nabantu akuhlaza kodwa ngingathanda nokuyilungisa awukhulume naye Mike ungakhulumi ngezandla ngoba welcome uzokulimaza cha ukhulume wena ukhulume ufuna kwenza lento Baby usukuthola ngalendlela. thola indlela Kodwa nami bengivele ngifuna indlela ukuthi ngikutshele one day. abakhuluma nikhulume mfethu ya ungambambi bhuti ngoba welcome uzokubamba welcome bayeke uthile iyazi izoboshwa phela mingabamba nomntana. Okay yini inkinga ngathi vela ngitshela Ufuna imali baby yazi nje. ayi le ngane khona ayikunelisi Ayinelisi. wena ukubona ukuthi kufebe lento enzayo awundisebenze bami zonke La ngikini. uma benzalo Uzokunikeza endlini. ngenzela ukuthi kuqhubeke uyasandini nami hayi mina endlini Awuke bano. angihambi imali futhi Okay ayasala akasambeni ke my brother kodwa ngifuna izinto zami ne laptop yami ngiyilanda futhi into zakho ifoni nje le file iPhone iPad akuvumelekile mfethu ukuthi sinidedele ukuthi wena uthathe izinto cha phela vele isegameni lami ngiboneke kwami hayi no my brother akuvumelekile ukuthi thina sinidedele ukuthi niyafisa ukuyilungisa lento kahle sinidedele thina sihambe ikhona into ofuna uyilungisa Silungise mina ngizibona ngenza njani futhi ngicela understand kulomhlaba esiphila kuwo sayidinga imali. Umuntu osendela umuntu inkomo eyivulile ungenze njani angithi uyasho ukuthi kade niphila ngemali sengizoyivala ikuphi sayivula sengizoyivala ngithi yamuzi ngesilimi baba ngisusu ukhalela ukuthi ngiyayivula ngizoyivala ke asambeni mfethu uzoyilungisela indaba yakhe imali yomdidi
Buka Masimba. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake